uDokotela uJoe Phaahla uthi nakuba izibalo ze-COVID-19 zehla kancane kusukela emasontweni ambalwa edlule, kepha umnyango wakhe angeke uphakamise ukuthi kuleli lehliselwe esigabeni esiphansi selockdown. Bangaphezulu kwa-2.5 wezigidi abantu okubika ukuthi bahaqekile, kanti bangaphezulu kwa-76,000 abantu asebeshonile kuleli kusuka kwabhedwa leli gciwane ngo-2020. uDokotela uPhaahla uthi iNingizimu Afrika esesiwombeni sesithathu sokuhlaselwa kwalolu bhubhane. Gauteng province has clearly reached the peak of its third wave and is currently on a continuous downward slope. But as we have seen in the first and the second wave, this is more like a relay race. As one province goes down in numbers, another province takes over. Abantu besilisa kuba babhalisele ukugoma. Compatriots are leading in coming forward to be vaccinated. 60% of the women as against 40% of the men. So we again call upon us, our male counterparts, to come forward and register and be vaccinated. Umnyango usuthole imibuzo eminingana mayelana nokushona kwabantu emva kokugoma kanye nezinhlungu zangemuva kokugoma. Usihlalo wekomiti longoti wezokugoma i-National Immunization Safety Expert Committee uSolwazi Hanelmeyer usenxuse abantu bakuleli ngezinhlungu zangemuva kokugoma. Uthi ikomiti liphenya eminye imbiko eliyitholile ngalokhu. Uhulumeni uhloso ukugoma abantu bakuleli asebekhulile bangamaphesenti aphakathi kwangamashumi ayisikhombisa namaphesenti angamashumi ayisishiyagalolunye ekupheleni kwalonyaka.